Siyabingelela baba udokotela baba wesizwe baba uJabulile umfana omhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje koLwesibili sithatha ithuba esiqhinyayo ngalo ngoba silinikwe ithongo ukuthi sikhulise abantwana bethongo ngokuhlukahlukana kwabo regardless igender yabo nanokuthi basuka kuphi. Sibheka isimo la sesithi khona every Tuesday asishuthe abantu. Namhlanje sinomela lapha endabuko ubaba uMavuso sithi ke asike sibingelele baba siyabingelela. Ngiyabingelela kakhulu ukubabukela emakhaya uMavuso lowavusa imindeni amanye amadoda kanabezalutho. Baba, namhlanje sithatha ithuba ukuthi ke sibheke izinga le unemployment. Kade sichecka abantu abangasebenzi kwaZulu Natal KZN, they are sitting at 4.4 million. They are doubling the number abantu baseSwazini as a whole. Yeah. Then ivolume ongasebenza abantu bakaSegoli 3.2 million. Siyathola ukuthi Eastern Cape 2.2 million, Northern Cape 1.1 million. Ngivuna ukufocusa kakhulu kubantu abasizwa isiZulu aba 4.4 million abathi bakwaZulu Natal confirmed statistically ukuthi abasebenzi. Yeah. Ikhona into ongathi umuntu umetha akasebenzi noma umuntu uhlala nomuntu ekhaya ungasebenzi oyilungisele bona. Yebo baba udokotela, ikhona into engilungiselela abantu abangasebenzi. Kule number soyibalile. Kungaba inamba ezivele ezigunyazwe ngokwahulumeni bese soba khona ukuthi izoyekisa abantu izoqasha abantu abano 39 40 years. Akekho umuntu ongezoqasha emsebenzini. Yabona nje umuntu oneminyaka o40 mesathi ayena ngeke asaqasha uhleli phansi akafuna umsebenzi wenza ngamabo. Mayifuna lalela inkathi. Akalaleli baba uMavuso. Ayiyeke inkathi. Angayiyeki nayo. Nanginami ngiyona. Hayi uyilunga wena lenkathi. Ngiyenkathi. Uphinde ube yilunga. Akuyafana mfowethu. Okushuthi uyayithanda noma uyikhonzeli noma abangani bakho abayikhonzeli. Ngiyona nje ngiphila yona. Uyakholela enkatheni? Kakhulu wawudokotela. Umncane ngaka? Hayi kakhulu wawudokotela, kakhulu. Iqembu lamakehla? Angilona nje kehla mina. Ayeke ibe inkathi. Ayeke ibe inkathi mina. Manje emakhaya engeza ukuthi eThekwini uyinkathi bangavuma abantu basemakhaya. Baba udokotela ngishintsha abantu abaningi kakhulu izingane ezincane zezinkathi. Hayi izinkathi. Uyazi bebancane abantu abadala bayinkathi abaningi abacala bayinkathi. Usho ukuthi ithi ithatha off sekwashintsha. Ayidiye iphelile induku mawula. Ngoba idiye ibithiza ukuthi ngoba inomqondo uthi ingane sema-varsity ziya understand. Phelile kuzoba lula. Ake sibukele kungasebenzi kwabantu. Uhulumeni iyamtsakisa iyamjabulisa ukuthi at least now they reach 4 million, now there is 3 million. Ngathi yena iyamsebenzela ukuthi at least abanye babhemi ngoba abantu abhemi ngabafuni umsebenzi. Yeah. Yes. Yini oyilungiselela abantu uma ngathi umuntu njengamanje ngibona lana ukuthi uzodliwa ontanga bakho uzodliwa ontanga bakho uma ungasebenzi. Bazokushaya kubani? Ubufuna ukuthini la wena? Bazokushaya uzodlala ontanga bakho uma hayi ukuthi uzodliwa. Hayi konke baba udokotela. Bazokuxhaphaza. Uyabona untanga wakho bekugxosha. Futhi azi ukuthi niyazwana. Ukushaya ngayo yonke indlela. Kushaya ngayo yonke indlela. Untanga nje. Yeah. Uthi manje lento ongasebenzi iba great ngoba even noma soko sinyama sihamba su3. Ulova no driver mase uzothi thina laba ehleli ngemuva lo driver uhleli ngaphambili yedwa. Yeah. Mase sidlula sithatha wena ongasebenzi ujikijelela ngaphambili. Wena ujabulela ukuthi nesithe kanti awusebenzi ufuna usosela inyama. Awusebenzi. Yeah. Uma eminyango kuthiwe unwebekile. Uma ubuka iTV, uthi tayenza ukujabela iTV. Uma uvula ifridge uthi ubufakele ifridge. Uma ukhala ngemicrowave futhi ayisebenzi uthiwa kunani mangasebenza nawe usebenza. Baba udokotela uma ungasebenzi njengoba sike sayilisha le point lokungasebenzi. Mina ke nguMavuso ngithi mina wenza ngamabomu ngoba ngiwuphethe umuthi. Angihlangene no government ukuthi uthini kuwena awukho umsebenzi noma ukhona kunandaba naleyo nto. Ngiphethe umuthi mina ukuqasha. Uthi okazi eFemini. eFemini uthi uyadlula kunemoto ezibhake kanje. Yeah. Kunama-secretary asegeyithini. Yeah. Ubhezi lapha uma usondela ubhala ukuthi awukho umsebenzi. Benzani lapho ngaphakathi kungekho umsebenzi? Ubani obhalela? Babeka ibhodi elithi nje awukho umsebenzi. Libekwa ubani?
bayasebenza ngapha nifunani ngaphakathi mina ngoba phela ufuna ngabe kumnyama kuvaliwe khulu nale body fanele ngaba likho libhala umuntu oholile uniwe ithi hamba ubhala uyasebenza yengako ngithi cha mina ngiphethe umuthi kuphela ngimekho nini nje ngiphethe umuthi womuntu uthi akasebenzi ngimnikeza lo muthi kuyikarani babudokotela abantu sebeqashwe ngapha nangapha bayaqashwa abantu buthaphu ya ngoba leya nto lena if yokungasebenzi ibhlungu yona ngoba ayikho into yenza uma uhamba kuthi into yazi ukuhamba uma ubuye kuthiwa useyabuya njalo athi hamba manje kodwa ungabuyi abona nje ukwahamba kuthiwa into yazile nto ukuhamba uma ubuya uvela abuye kuthiwa into yazile nto useyabuya umazi ukuthi uzokwenzana ibhlungwana yona ibhlungu uma uthi uyasonta kuthi uyayisontisa uyayisontisa uma ungasonti awusonti ngani kahle nje baba uma ungasebenzi babudokotela hayi woza kubaba umavuso bayawufuna umuthi abantu uzothi umuntu use Middelburg uyawufuna usesekhonda usewineni usempumalanga bazokuthola kanjani abantu abangekho kwiprovince bastake ko-Eastern Cape bastake ko-Northern Cape Northwest abanye emayini njengamanje imayini zizovala shutdown and ibuyele ekhaya wena uyaposwa futhi kade ulethiwe eGoli imbongolo babudokotela nginenamba engiyikhiphayo engiyisebenzisayo nje ngifoneleka kuyona ngihamba aba WhatsApp bayisebenzisayo yona noma ngathi ulaphi ufonela le number mawukude ngizokuposela nomuthi ufike kuwena uzothola kwaPep esitolo kwenziwa yini pho abantu abase hostel abangasebenzi bagcine sebeyimpongolo hayi bashawa into encaneke lapha yana ehostel ngoba phela funakala kube khona into oyenzayo ehostel mawungabolekisi ngemali ungekona impongolo kanti lo muntu kanti impongolo bani yilo bakhahlelayo phela lo banika imali nimbiza umuntu ngempongolo baziqamba babona laba bantu bathini bathi babhakela nje phela ukuze wazi ukuthi imali uzoyiboleka apha laba bantu abantu advertise umsebenzi wabo ukuthi naye umuntu obolekisa ngemali nina nibiza abantu ngempongolo uthi mina ngiyimpongolo yabona mhlawumbe uthola ukuthi sihlele etafuleni lethu siyaphuza amanyewana afika ke uma kufika nje amanyewane siyaphuma sohlala ngaphakathi enkantini endaweni leyo yokuphuza thina siyimpongolo njoba sihleli la khona izihlela phaya ekhoneni khona eyodwa esebenza yodwa ilokhu ingena nje iphuma igqoka isankwane esilenga ngala iphethe imvubu sithema kuqasha la manyewana afikayo bavele batheleka kuyena beyothatha imali abasafuna ukubuya uzobaqoqa la ebareni ngemvubu mawungena ke lokhu nje mawungena ebareni kanje njengoba kunembongolo nje kuphuzo imbongolo zijwala ukuba zinde zigqoka namajazi amade ithi mangena kuthiwa nazi imbongolo ubheka sesithuba kuthiwa nazi le mbongolo engenayo ziyeke lezi zihlala lapha ekhoneni la sizothakhetha labantu abasha abafikile ngoba funakala masibathathe nje baqala unyaka nje sekuyinkabi yakho leyo uyishaya unyaka wo ngeyiphinde iphume izalanda nalabo abafike nayo imbongolo zidayisa zona kubantu zithi ithini imbongolo undlela agqoke ngayo zijwayele ukuba zindeke izigqoka namajazi imbongolo leyo okushuthi maningi amathuba ukuthi umuntu ohlala emayini agcele imbongolo maningi mawungeyona ngithi imbongolo ikhaba wena akekho umuntu ongeyona imbongolo engamkhabi futhi shuthi akuphephanga kungabe imbongolo funa ube imbongolo kodwa funa uqine bawufuna abantu umuthi omsebenzi uzothini ibona bawuthola kanjani uyimalini ngizocela ukuthi abantu abafuna umuthi womsebenzi naye noma ngabe kuthiwa wena uyasebenza uma kunomuntu wasekhaya ongasebenzi noma umuntu omzala wakho akasebenzi fonela ubaba umavuso kule number yakhe ethi 062 322 8297 noma WhatsApp mina ngizokunikeza umuthi wena uzothenga umuthi umnikeze mina ngizokutshela ukuthi umuntu uzowusebenzisa emakhaya kuphi mina ngidabuka eBhulu emakhosini isikole okushuthi lo muntu wayengifonela waye right ukhona wakufonela wathi babudokotela awutshele lo muntu wakho lapho ukuthi awukho umuntu okhulisa umthondo okhulisa ipipi umthondo ukhuliswa uqinisile
usuyahoxisa amagama akho. Angiwahoxile. Phela umthondo enye into. Ngeke ukhulise umthondo. Wayifonela lokho nje. Ngeke uzukhulisa wathi umthondo. nje mtshele lo muntu wakho uthi lento ayishoyo akayiqale phansi and awukho nje umuntu okhulisa umthondo ukhuliswa into ekhuliswa yipipi. Hayi uqinisele umthondo ukhuliswa. Ufika umthondo sowuphelele. Sophelele. Hayi uphelele. Into ekhuliswa yipipi. Ayikho ke into ekufanele ibe nepipi. Usho ukuthi ipex. Ipex. Yazi liphuma njalo kanjani? Uzathi lo muntu asiyeka. Ngoba ukhahlela liyaphuma. Ukhahlela liyaphuma. Liyaziphumela. Abantu besisa namanje basakholelwa ekutheni abathola ipump khona le pump le yenza wayisebenzisa omunye wathi le babudokotela ngisebenzisa ipump for 2 years yangisiza impela kodwa emva kwaloko isazwe lancipha kakhulu ke ngoba lento angazi ukuthi isebenza kanjani mina kodwa bathi nje basebenzisa le pump but uthi ayisenza 2 years yayikhulisa kodwa manje isebenzisa lancipha kakhulu babudokotela lo muthi lo umuthi owusebenzisa manje ubuphinde uode futhi okwesibili uthi ayake ngiphinde futhi selinciphila mase kunikeza umuthi wokuthi ukhulise nje into yakho uqedile mina ngathi kuyena ngoba wayefundile email nurse ngapha eMthatha ngathi enza nje hamba etoilet ufike ulishaya likhuphuke walishaya uthe mafika lana kukhona ohlela bathe ngena ngathi mina awuliveza wathi sebenzelele ngathi misebenzelele ngathi buyela khona qala phansi wafika kulungisa wangqonqosa lo mama oclinic wathi uphumi uyabuya uthi yo tata uzoba lihlokanga kanje ngathi shuthi into ezenzaka mina bengifuna ukubona phela lingakanani wathi sebuya seli right kwathola ukuthi sekunomuntu okhona la yena akalindi phela ngeke simuntu osawushaya indlaba etoilet ngoba ngathi nihamba ushaya likhule ngifuna ukulibona ngani uma ibuya sekunomuntu ahlala phansi kosofa uma sesengena alisekho ngathi mina buyela etoilet kwangena etoilet nomama oshaya kanje wathi awuphumi wabuye wathi yona uzoma alimhlunga nje uthandofa nje ngathi awuzobulawa yipipi cha phela ngizothi manje ngamsiza athi ngifuna ukulibona lingakanani ngoba uthena kade liphampa for 2 years manje lehleka ukuthi mina ke ambulance walenza ubuya sekunomuntu okhona hamba ohlala kwasofa lehla sebengena athi liveze wathi kunciphila ngathi hamba ethwethe futhi wathi bengena ethwethe wahlala acela wangqongqoza lo mama wabathi hayi ke tata uzoba lihlukanga uthani zofa nje mina babudokotela ngivala omunye ufuna ukungenzela leyo nto uthi ufuna ukuluveza ngathi naye ufuna ulibona uthi ungalibona usele right kanjani phela mina bengazange ngilibone ekuqaleni kwafuze ubone iqale uthi ungalibona usele ngakanani ufuna ukukuvezela ngathi hayi ngihlangana nomsana engithona wangikhokhela ngenews mode ufuna ukuniveza ithi lingakanani bese mina inhloso yami ukuthi usizakala phelile lapho uma ukuthi awusizakalanga ngifuna ukuthi angisizakala wazizakala uthini manje kumina ngoba uthi uthi ungalibona ukuthi ngaka ufuna uyazi ukuthi hayi kodwa mkhulu uthe uphethe isikhumba ubaba dokotela esani isikhumba lesi udokotela lapha naye unothi uzofe unotha uze ufe kodwa afunakala ngiqale ngikunikeza lento le engiyenza ngenselo yehashi ufike nayo bese ngikwenzele lo muthi ukuthi ukwazi ukuthi nje ushintshe impilo yakho le yesikhumba ngisuke sengiyenza phezulu kwale ngiyakwazi ukuthi uma uzoba nemali eyanele ngivele ngikwenzele ngikuhlanganisele sengikwenzela nale isikhumba khona ngiyibiza ngokuthi isikhumba khona la siyasithume khona usokwakhe isikhumba sesokwakhe isikhumba sesiyavala manje thaqa umuntu wakho uzoma nje kanje umuntu uma engayifuni ukuyimbathisa isikhumba ethi usafuna yona njengembe ihlutshiwe ingenaso isikhumba uyakwazi ukuthi uyafuna lokho malini funakala lokho 9500 lapho ngiyamenzela kodwa azi ukuthi ayimbethe funa azi ukuthi ayembethe kodwa futhi nakhona uyaphila uma sesifaka isikhumba uthaqa lo yazi bekuzobuza ukuthi abantu abaningi abatshelwe izinto mebezithatha lento bengiyithatha funa ngoyibika ekhaya idlozini kufana ngenze njani
Funa ngilanda imbuzo ngibike ukuthi sengithathe umuntu Siyakunikeza ke babudokotela indlela ofunakala wenze ngayo uyayilanda lapho usuke kade ihleli khona. akumancane kuyilanda ngiyabona lo uyilanda ngifuna ukuthola ukuthi ukhuluma ngesikhumba mina ngifuna ukuyibheka ukuthi angane uzokwazi noma kufuze mhlawumbe sikhulume lento off camera Soyikhuluma nje dokotela. usure So ngifuna ukuthi angifuni ukuthi ngoba abantu bayithatha okay 9500 why manje ufuna ngifake isikhumba babudokotela uma yileka 9500 iyona kodwa iyagodola dokotela funakala uyimbathise kahle kahle. kwenza umehluko Umehluko ula mayengembethe kuyile ya 9500 ikulethela 100 rand kuphela. Ikulethela 100 rand kuphela. Kanti mase kuthiwa sesifaka isikhumba ishaya u200. Ishaya u200. yini lento noma inyoka Hayi akuzona lezo zinto babudokotela. Yinto nje mhlawumbe bengenza ukuthi ungadayisela abantu inyoka especially izongibopha. oh Isilwane nje angihlangana nesilwane. awuhlanga isilwane Hayi babudokotela. umuntu uyawufuna lo msebenzi ufuna ukuyembathisa imali afuna abe nayo Mefuna nje lo msebenzi sekuhlangana nokuthi ayizayifaka isikhumba sakhona kuba u14500. Seyihlangene ke seyembetheke manje. Seyizokushaya nabo 200. Kanti mayiza ingembethe inakugodola kushaya u100 rand kuphela. 50 20 100 Kodwa igcina 100. Imali yakho igcina 100 ayingeni ngale 200. Kanti maye uzoyithatha soyembethe isuka kutheni shaya u200 200 kuphela. 062 322 8297 le number isetshenziswa bani Isebenziswa ubaba uMavuso. yabani yona Baba uMavuso. usebenzisa yona nawe Kusebenzisa yona ya. yo inamba yakho Inamba bengithi inamba oyisebenzisayo yaba. baba valelisa kehle Ngiyabonga kakhulu ithuba engilitholile kwabadokotela lokuthi ngikwazi ukudayisa umsebenzi wami ngisiza abantu baningi sengibasizile. Ngibonga kakhulu kubabukeli ekhaya baqhubeke bangifonele bazosizakala. Ngiyabonga. baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile siyathobeka